Alright, njengamanje sise-Fairbriees Secondary School, which is a school nearby Mangwaveni area, that is Ward 62 in Otongati. Iyona-ke area that ethikamezeke kakhulu in the heavy rains that affected the whole of KZN, and this is one of the areas among several areas in KwaZulu-Natal that was hit by the heavy rains that started just late in the afternoon on the 3rd of June rather. So njengamanje la e-Fairbriees 3 classrooms have been split ukuthi bakwazi ke accommodate ke abahlali that have been affected by the heavy rains izolo. Most of them are still khona lapha eMangwaveni ngoba besabela ke ifurniture yabo nento zabo ukuthi zingase idlahleke, and many of them have expressed ukuthi some of their furniture is being stolen already, especially othayela, because are being taken away from them ukuthi basiwe kuma scrap yards so that they can make money off them. So that is why they are choosing rather ukuhlala nefurniture yabo ukuze at least bathole into ethembisayo ukubona ukuthi their furniture and themselves are going to be safe. Njengamanje what I'm going to do is go inside in one of the classrooms and speak to one of the residents of Mangwaveni who will give us a sense of ukuthi how do they feel right now ukubalana, and what do they think at the moment of the area abayiprovide-iwe. Into eyenzeka njengamanje is they are being registered ngamagama nokuthi bahlala kuphi ukuze ke bakwazi ukuthola iziponji, bakwazi ukuthola iplate lokudla, and bakwazi ukuthi bakwazi ukulala khona la ngoba ukuze bakwazi ukulala la kumele babe registered. So I'm just going to ask my colleague to follow me as we come through to Mama Uboyisile Simanga here, who's going to just tell us ukuthi uzizwa kanjani since she is going to be accommodated here and not in her place of home. Mama, thank you very much for your time. Angikubingelele ngibonge nokuthi ukhulume nathi sindaba seGagasi FM. Yebo. Mama, njengoba senehlakalelwe into ebuhlungu kanjena, anazo izindawo zokuhlala, uzithola usula kulesi sikole njengamanje ojwayele ukudlula I believe every day namhlanje sekuyikhaya lakho for a couple of weeks njengoba ke lizolindelela uhulumeni anilekelele, uzizwa kanjani ukuthi awukho kwakho njengamanje but ukulesi sikole? Ngizizwa kubuhlungu kakhulu ukuthi ngithola sengikulesi sikole nje siphephukelwe izinto eziningi, asinazindlu, asinazo ingubo zokulala, yonke into omakhabethe, yonke imbhede, yonke into destroyekile nje, asinalutho. Sizizwa sibuhlungu ngoba indlela kwenzeka ngayo siphazamisekile nabantwana. Mama, ngaphambi kokuthi kwenzeke lento eyenzakele ubuhlala noba? Ngihlala nabantwana bami. Bawungakhi? Abawu-5. Ama age mhlambe iminyaka yabo bana ngakhe? Omunye una 30, omunye una 23, omunye una 18, omunye una 13 years. Umzukulu wami ke oyedwa. Njengamanje nonke nizohlala lana noma? Yebo baba, sizohlala la ngoba sinayo indawo yokuhlala. Yini enisele nayo ngemuva kokwehlekelelwa ile nhlekelele yayizolo ebusuku? Asisele nalutho mfethu ngoba konke ku-destroyekile nje, kwafa kwaphuka, ukudla kwagcwala inhlabathi, ngeke asinalutho nje, asinalutho. Siyadinga ukusizakala kakhulu, siyadinga ukusizakala ukuthi uhulumeni bengangenelela besisize nje ngoba nje into ekuthiwa yindlu yokulala sinayo. Njengoba nizobekwa kule ndawo kuthiwe nibhalisele ukuhlala la, yini eniyithenjiswe kuthiwe nizobekwa la isikhathi esingakanani, yini futhi enye abazonilekelela ngayo njengoba benibeke kule ndawo? Ukuthi uba utheni nize la kuqala? Besithathwa izimoto nje, yabesithatha bezosiza ngoba bebona ukuthi sesele dengwane, kodwa ayikho into esathenjiswe yona kwamanje. Sathi wena asicuphe la, sathiwa asicuphe. Okwamanje akukho esikuthenjisiwe, kodwa besifisa ukuthi sengathi bengangenelela kakhulu. Yeah. Umama ke ubonisile Msimanga loyo, just giving us a idea and a picture ukuthi isimo sinjani njengamanje fobona njengomphakathi waseMangwaveni Ward 62 ukuthi isimo sime kanjani kubona. Bacuphisiwe ke khona la eFairbriees Secondary School, and nabanye basabhalisa ukuthi bathole indawo yokucupha, kodwa iningi njengoba bese ngishilo li-prefera rather ukuthi lihlale khona in near their households to protect their furniture and the little that they are left with. Ngubuhle Mpele for Gagasi FM News in Otongati.